3 noma 4 ngifika amahlandla la ungekho ngikutshela kahle ngathi December ngesebenza ngizwala umsebenzi imanga bafo mawusebenza kurathi khulu mawusebenza ma kodwa manje into ozimene ngazo thina ngi15 ngazo lokho kwenziwa kanjani kodwa nawe ya understand kodwa ngakhuluma naye ngathi mina njalo mangaba ngo-December mhlawumbe ngethi wezondi awungikelazi mawumuntu ogade izindlu ekhokhelwa abantu unga-understand kanjani ngoba phela utshela usuku ufana ufike ngalo masufika ngalo masungamtholi umuntu usufike ngalo wenza njani ngoba kunengane yakho la uthi sama ngivakashela kade ngitshela ukuvakashela ngane yakho la wena mina ofuna umuntu obuyela ngesikhathi sakho mhla 5 ya mhla so udlula mhla 5 ngokwelile zasatha udlule from 30 from 25 lapho nahola ngabo from 25 kuya 30 kuya 20 kuya 5 enyangeni wena ngizokwazi ukufika kwena ngisontama engiyifunayo bafo mfethu sengicela bonke abantu wena usele wedwa ngaphandle yazi nje ngingabuza wena understand hle ngifone nakho na inkinga ndiqala ngayo understand abana umuntu lo ngizokuyithusa xabana indaba into eyodwa uthi understand mina yini understand bethu umuntu amala singayithola yini understand mina kuyithola wena ndathi oqala neza account number yakho ozange neza account number masengele lela bank ngasene bank nje ayingene imali yabo umuntu lo mfethu mina ngicasa umuntu lo manje mfethu ngifela kuyena ngithi rezodwa bayangicasula umuntu mina mfethu imabaphu kancane ngicela uchaze ukuthi njengoba sila size ngalo la ukuze sizolalela istory uzo understand ngeke uyaqonda kahle zone November December January and mina ngikwena from November bafu mengicanga uzwile ngeke ngafika uzwile futhi lokho uzwile kodwa manje kingu ngazi ngikubone mina imake baba imake khathi nami yakuyona owenzi lutho kuyona imake baba yangicethelwe ngempela ngicethelwe ngempela ukuze ngimazi indaba into enzi ibenzima into ibilula imaphela wezona into yasebenza ngithi ubona si December yini ukho rent olalo bafu nangathi akhona uyangenza ngithina ngithi olalo bafu yini ukho rent lapho uphendula abawenza ukuphendula olalo nangu bafu cha mina ngikhomba nje nombela uyaphetha from November sathi mina ufika la kumina wena ngoApril 24 ufika ngoApril ngathi sakhokhela kahle kwafika uOctober qala iqiqi okay fine ngakuzwela ngoba ngiyakwazi ukuphuma ngakuzwela wakhokha kahle nakho ke manje December uNovember siqabane kona mina nawo October saqabana kona nakho sesifika unsuku okay amenibuza uyisabi ngene emakhaya ukunamali uyinisela izobhakashela olalo ngibuza ungaze sifike la ngingafanele sifike khona hayi ngingafike khona zonke ngoba la ngiyafena umingeke siya khona ngafena ingane ngisabila umuso namanje ngani ngenaphi le cha mina kangana stand ngisi because abantu bayindleko bonke lapha uthwana utshela ingane mama uthi endle abantu bayindleko bonke lapha phela khona yona nginisa usekho wena nje ngenaphi ngane sikhuluma la ingakithi ngisekhaya ngashula wena ingakithi esekhaya so manje ngoba ngiyigadile kanje phezulu fanele ngazi nabaqashona ibapha wena ngisifashe kona fanele ngithole wena ngifika khona ingane yazi ingane ithi mina iphuma ekhaya ingane yethu eba uyazi manje uyobiza ama-stand phela siyakhokhisha sizana sobabili kahle unje nalo mjizana kodwa ngokusizana sikhuluma ngani yazi angazi uyasofana into ebhedayo uyazi usima kwenyanga ngothi nenkinga unamba yami unayo inamba nginayo ibingangeni inamba yakho waye ngafonela ibingangeni account yami ngiyesona ngiyana ngoba awuyisebenzisa account yami la ngiya ngalezi nakusebenza utshela how many more time into eyi-1 ukuthi number account yakho ayisebenzi hlezi ngenza into eyi-1 ayisebenzi mina ngala account awu2 nginoCapitec ukazi Capitec waneza Standard Bank wodwa Capitec kwazi unini hlezi awutshela ukuthi wona Standard Bank nje mawusebenza ezandleni mala ingakho ngigcina ngasakwazi ukuthi ninikeze imali yakho kahle ama-stand lo muntu lo ngeke uyaphetha mina ufike wathini baba lo baba kumina awusakhumbula ukuthi wafika wathini ngikhona ukuthi ngidinga ngakufika khona la yini wayenza cha phela ngafika khona wena kuphela la last week angithi so ngathi ngikhuluma nawe ngitshela ukuthi akekho ubaba wakho uzomsebenzini akana lokho ukuthi wafika ngathini mina ngathi ubaba akekho ngikuphikile lokho ngabusho wena yini wafika wayenza la watshelani mina wezoni wezoni leze ngala imali mfethu awuma ngingayibanga ngizafuna ukunderstand ukuthi kahle kwenzakalani la ngifuna imali yami mina rent from November imali yami esanganeni yami ufuna imali yami lesangane ngangifuna wena incane eqhatha abantu baba incane ingane eqhatha abantu ngiyangicela lokho ngoba incane iqhathile ngoba insolo isebenza uma kucela nini inamba yakho ngifuna kuwena ufuna imali ufuna inamba yini ufuna imali yakho
From November, December, January. I just now. Umuntu osebenza kahle umuntu yamazi lapha phesha ngokuthi basebenze yonke insuku. Yini manje abashili bashike kumali manje? Yeba, wena yahlupha. Angihlobo zona. Imake wo. Sicela uqhubeke nestory. Dedela usisi. Ehlisa umoya dedela usisi. Aqhubeke sicela uqhubeke nestory. Afika kanjani? Lo baba lo wafika wacela inamba yami la. Ngamtshela ngathi ngizokutshela wena. Bengabe ecela inamba, ngamtshela ukuthi ngizokwazisa wena. Wathi lento ayihlale phansi kwami naye. Ayihlale phansi kwami naye akumele wena uyazi. Lento le. Angilakutshela siswami. Khona wena la ngithi. Into khona endlini engizokwenza kuyona, angithi vele ngikhulume naye. Manje yini ehlala phansi kwami nawe? Wazoshela noma Niyale ndaba ninazo. Hlala phansi. Usukumelani pho? Inamba yakho nayo. Pho yini ekumele ihlale phansi Imake wesisi sicela ubuyele ngapha eceleni. Ungayingeni le ndaba. Sesilungise. Ima baba. Isiputhe zondi. Relax. Basebenza kahle baba. Yini ngihlupheka futhi indaba ungibona ukuthi ngiyinkinga. Hey baba. Mina ngikhuza. Zondi. Cha ngimngqubuzo lo muntu. Azomdakela umuntu. 3 weba ngibela ngemali mengiza lapha. Yewe. Ngibela ngemali mengiza lapha. Angomuze wedwa mina ngisaphisa namali angomuthi uze wedwa Wena uzongana ungishaya. Manje Ngomtshela amasimbo namhlanje. Umphathele amasimbo. Abantu nokwena unesuma. Amaphoyisa umphathele wena ngathi walethela WhatsApp maphoyisa. Ngomufika bathi buzo. Okhipha imali yami bese ngathi. Yabo mina Wena kule phisa emakhama uthozizeni la. Yabona la lalela ngichaze hlonipha ingane. Yabo mina ayikho la. Cela umsebenzi Facebook. Mina ngihlonipha ingane. Kubaleka sithi siyakusiza uyalwa nje masikusiza wena sesingingakho nje ngidlalele la ngoba mangithi ngiyakhuluma uyalo wena awubala ngokuhamba imali yami uqala wena nganami ngokhuluma ngingashakali nawe ngoba wona ngathi noma kuphela wena ndabona ngathi ngisho kuwena yini inkinga ukuthi manje amanga lekesho yimina. Ngisho wena ngithi amanga Yini afuna kuziwa wena? amanga uthi lalela baba yini ungakhuluma lalela baba angithi uyasho ukuthi wena wayithatha inamba engane uyifunani la ngifuna uzondi phela manje phela relax musukulwa yini Paulisa amechazi ngane lale baba imake zondi sesikuwena manje awukuchazeke ukuthi awume baba relax awumeke wezondi awukusibekeleke nawe ukuthi wenziwa yini ukuthi irent ungayikhokhi bethu mina umthini ngakhuluma kahle naye inkinga waneze ikhawunti elibhedayo i-account elibhedayo yena futhi indlela yakho ethi usile ngoba nabo unabafabo nabo labo imake ngazi noma khonto ayibala emazondi wakunikani
waneze account mhlawumbe i-account mhlawumbe ayi-zero kwendlela yakhe Okay. uma ngifaka imali ekhaya komunye umuntu Wayifaka imali. sengiyifaka 3 times ngiyifaka Uyifaka 3 3 times. times 3 times ngiyifaka Nango-ke mfethu. Ima, Three times. Ima lo mfethu. 3 times ngiyifaka Asaphela bayeke mfethu.